igama lami Mr X uba nobhuti Mota David Sieng. Sieni nka o thusa ka eng Sieni? So ntatonana ke rekile gearbox ko yena then ka isa mechanicing I fita ko koloi then mechanic ya thola ga this gearbox I sebetse ke automatic then ka mo informa we gearbox ang exeditseng yona I sebetse then a go tla etsa plan o control le yong and then ka ema no plan ona plan e hlaya ebe o mo filo bokae 14,500 ke gearbox ya koloi Ford Ranger 3.2 6-speed automatic. Okay. Yeah. And then kabeki since asansukudisa begiya go court gets a letter of demand. And then 14 days ya feta ka khutlela go court ba set that date over re kopane ne so ntse ke mo serve ka di letter tseo unza sign then date ya court azanga atle up until court in fa this letter re ke ise go di sheriffing le tsona tsa mphone on timile la khanya. Okay, sorry. So sheriff aba u phonela and then ba ka ba mo krei wa baleya and then yena am phonela yena self a u tlo go o batluwa ke di sheriff o gopa re kopane a khona o bona go tlong re a meno tlo mpatala lwa then ka informa di sheriff go o mfounetse ba ka no since re batla tšhelete go wena e ya utlo gona ore then a ke fihla mo le kampontsha dikoloi tsa tlameleng go di rekisa then a kgone go raisa that 14,500 yaka till today a re communicate nna le ena o ntsa promise ntho tse seo fela so o re exa o thuse ka eng ke kopa excellent thuse ka ke thole tšhelete ka back or maybe ke thole something in kabang right le nna e ka we find that 14,500 so una leng I believe una le di tools ke mechanic sa di BMW yes so re ka ya mo yona re ka mothola because sebeletsa mo hae so mponzo re ntshwaretseng mo ke proof of payment Sleepy say o stotse mo yena ke stotse go yena se bontsha gore mo patetse 14,500 yeah okay and then ena nakile e tswang go di sheriff so since last year quiet all right I'll check no I'll sorry ke monate ke lo founela between today and tomorrow ka sete date prayer ka neng no problem o tantsola ka mnyako sure Hey Milo. Eksema Grootman. Alga baba. Wat sê? Sharp. Uyayithola le out yakho? Kunjani ndoda? Yeah. Igama lami Mr X. Ngiyakwazi. Awutshele mina lento oyenza le out yini? Sicale nje lapho nje lento. Kumele sikhulume iqiniso mina. Lithini iqiniso? Awuthi ngene phakathi. Baba angifuni ukuthi mase nibambana la baze nginilamlanga ya. Ufethle i-workshop le yami. Lela. Ngiyibona masingena phakathi. Okay. Yeah, so kube ne gearbox transaction abenayo online. Yeah. Nomuntu osebenza nawo. Yeah. Obeka sebenza nawo. Yithi ngibheka kanjalo. Okay. Yeah. So makuthengisa i-gearbox angijaboni ukuthi lento lezo zabomashaya sebenza kanjani manje uba noshaya omunye la umuntu lo bekasebenza nami mara wena ama-gearbox uyakwalungisa wena angilungisa amagear ulungisani wena ngilungisa imoto asingene phakathi sibone vula ngayi utshele lo mgogo wakho uvaye manje awuthami nangu umuntu la uyakhala ngawe wona uthini kanti kahle kahle so
lo mfethu lo because uyabona ukuthi ngiyakhinika ngisebenza ngezinto yabona kunama-pass line all of it Yeah. angitshela ukuthi yazi lama-pass lawa la around I can sell them online for you and then uthole imali and all of that because asiqale lapho i-gearbox yale Altiva mamela ngithi siyala so lo mfethu akhona ukufika la angithengisele most of the parts online angazi ukuthi le nto yenza kanjani athengisa ama-parts makathengisa ngimnika i-commission nami sengiyabona ukuthi okay like izinto ezihleli kanje ziyahlala kuze kube kudala and ezinye azithengiswa but yena uba right ngathi okay ku-right that means le i-production yakho because mina ngilungisa imoto lezi zinto ezisala kimi uma ngiqeda ukulungisa imoto or ezindala kuyenzeka it's fine so lo mfethu angitshela jazini kune-gearbox ye-ranger ekumele ngicela ukuthi ungilandele yona e-lens okay lo muntu lo iphoyisa and kunalaba ayithole khona angazi kanjani but iyasebenza all of that ngicela ukuthi ngikhaphe ngeveni yami ngayilanda iveni sayilenza ngalibona le phoyisa sayilanda i-gearbox yeza la just not knowing ukuthi sekenze i-arrangement nalo mfethu le-gearbox ukuthi bazothengiselana i-gearbox a-15,000 ifike i-gearbox la lo mfethu uwashele lapho ibe clean and all of that maqeda lapho ujazini kunomfethu ozoza la i-gearbox iyahamba then uzothola nyana i-commission from ayivale Outtime ukhuluma indendele Outtime kwenzekeni ya uwa nnete ne ke batla gearbox Outtime kwenzekeni angibrief nje ya uwa nnete ne ke batla gearbox so ntse ke checka mo di marketing mo then ke kopane le someone e sa tsebeng mo phone a re gearbox e teng go spray and then unsendele location ya mo ka tla mo then ka kopana le kuma tumsa yes then ka senda chat ka lo ka by 40 on that day ya same day yeah a transaction yeah kopana le tumsa le ka msendela o ka kopa discount ya 14.5 it's fine msendela 14.5 accounting ya and the guy then I just sleep so ne ke mo trustile ke go ba bona ke company le je ore o inkile ko kae gearbox I don't know but nna ke tlile mo respond this address wona tšhelete o isendetse mang yena straight ko accounting so emone gearbox kae yeah so angithi letho that's why ngifuna ukuthi ukuthi wona ufuna ukungisa le south le kanti sila inorth iphi gearbox okay mamela ngithi i-gearbox masela sewashiwe afike lo mfethu and the following day sekafika i-gearbox izothengwa lo mfethu ngimchargile if iyakhala uthi 14.5 and then ngicela nje ukuthi ungenzele invoice ukuthi le nto ibe formal from it's not a normal I mean ngijwayele vele ukumthengisela la maphasi lawa la akuyela invoice yawe yeah na invoice ya company yawe company yami so now I don't know that guy it's about wena because invoice ethi ya manje ungasisheli thina ngabogaye man No, mamela. asikhulume ngawe nale invoice leyo le gearbox or imali finish yeah but angithi ngifuna ukuthi sikhulume into no wena ufuna ukusifihla ngesithupha manje ukuthi manje hayi ubani asikho lapho thina size kuwe imali ingene kuwe kusayine wena islip sakho lesi or uyaphika okay akunani kusengiphika from so ufuna ukuthi manje sikwenzakale wona manje Outtime na umbuzo uthi manje okay right uzile no X ufuna ukuthi kwenzakaleni yeah ke batla 14.5 yaka awusina yona I will see what I can take more if I were for 14,005 it's fine or more than that because gearbox e transport ile Free State ka ilata isa sebetsi ka tla le yona ka di sheriff inga patala di sheriff okay yazi enye into engiyibone ngawe fair uyakhona ukuthi umuntu into mase kabonile ukuthi nami bengingekho aware of this transaction because ngambuza nomfethu mase kafika awe kanjani imali ingenele kuwe uthini kimi mamela ngithi lo mfethu uze kimi ne Yeah. wangicela wathi ngicela ukuthi ngoba ibusiness le yakho account umfethu lo umnika ama account number nawa la receipt yeah akubhatala ngasuka la ngamtshela lo mfethu ngathi masiya lapha ubone lapha e-shopping center the transaction was that long umfethu transfer imali manje sahamba salapha e-shopping center ngakhipha le mali le yonke
lo mfethu wanginika 2000 commission wathi yazi ngiyabonga ukuthi Gearbox yakabani? ku-gearbox yakhe le azenayo from Elens kule phoyisa lesilande kulo because ayiphumula kimi and angibonanga next wrong ngithola because i-gearbox angithi uhlala ngithengisela amaphasi nayo yonke lento because lapha le gearbox ulandelwe yimi Elens Manje ngoba le gearbox ayisebenzi and ilakini and manje umfethu ufuna imali yakhe. yabona leyo nto leyo yena bekayazi mina bengingayazi Manje soyayazi uthini manje? sengiyayazi but ngithe kuye naye ngimtshelile makaqala ukufika la ngathi Utheni kuye? I mean angikwazi Wona kahle wona utshela ukuthi wona sizomamela wona lokubhiza unanabuka la. Hendoda sifuna imali la. okay ex Akayazi yena ubani baba sizela imali la. asiyenze lento besimpulo ufuna ukuthi kwenzakaleni Awuthi yami. Yeah. Ufuna ukuthi kwenzakaleni lo mjida akanamali. asingene phakathi la ngizochuza izinto engisuka Sukuma baba singene phakathi. Asuphishe nanabuka le uthi awubendoda man. Ngokumnandi lana uphuza le mali. Kuma nje udakwe Clara. Ufuna ukuthini? Ufuna ukuthini? Uzama ukwenzani? Unesonto konke wena. Kwenzakalani la? Something. Singeleni la. Alright. Yeah, sesiphakathi manje awuthi khuluma nami uthi this compressor machine, this battery charger, ngithethe iform. Oza ngapha ndoda. This steam washer stinka manje. Okay, steam washer, the compressor, nalokhu. Lezi zinto lezi zonke lezi ziyayenza le mali le oyithathile wena. Ngiyabuza. Ngibuza wena. no ngithi ngibuza that's why ngise ngifuna ukuthi kwenzakaleni Manje sifuna ukubamba izinto zokuthi manje wena umnike imali yakho uzithole back. okay it's fine ngifuna ukubamba yini Lo mshini bala ndoda. Battery charger, compressor, the rim ngithethe iform. This steam washer kamonje. Kunani la kusiliva? ngafutha Yimona ungafuli kanti kunenyoka. Afokole. So manje Mchini wa diagnose la. ngibole ngumuntu umngane wami osebenza ngama-PM manje tshela mina ndoda masizibamba lezi zinto lezi uzozilanda nini? Umnike imali yakho. no excellent le ne ibe inconvenience scheme because ngimtshelile lo mfethu makaza namaphoyisa eziphoyisa naye ngamtshela ngathi lento enziwe lo muntu lo oyenze naye nenze ni2 na nenze agreement and i-gearbox akusiye yabo and navumelana and yena bekazi ukuthi uyamnotha Ngizongitshela ngalokho ngithenge kuwe man. Oye ungazomtshela ngalokho wena man hawu. Wangihlanya. Mina Irekile wena ntwe musa. ngikhulume or ngithule sikhuluma ukuthi manje wena lana manje lesidoma sizibamba thina njengoba sizozibamba. Wena uzomsibhayila nini umnike imali yakhe? Ngoba kana interest kulezi zinto lezi yena. angithi lezi zinto engizithatha la ezami Akana interest kulezi zinto lezi ufuna imali yakhe. it's fine but lezi zinto engizithatha la ngithi ezami Manje ngingazithatha izinto zami because i-gearbox uyithengela kimi and that was the advantage ethatheke kimi ithathwa ubani? umuntu omthengisela Umngane wakho. yes lo bekangithengisela namaphasi la around Manje wena kanti wena manje ifault abantu wena umngane wakho ucova iadvantage. bengingazi angithi nami ngishayile because ngibone ngathi lezi zinto njengoba lo azithengisa kuba right Right. ngibona ngathi izinto akazithatha I don't mind Thina lezi zinto sizifuni ngizwe kahle. it's fine Sifuna ukuthi uzozibhayila nini usinike inyuku yethu. anginasure ngithi yabona ngisebenza kwi-commission Manje no so kusho ukuthi manje ya ungasibhayila na next year. Usho lokho kimi. Yeah, it can happen. Usho lokho. It's got the case in leyo nto seyinokudelela ngaphakathi but I'm just saying ukuthi ngisebenza nge-commission thatheni izinto if ngiyaziluza ngiyaziluza All right. Awuthi akasobhadeli. Yeah, from 2024. Yeah. Anali interest awubhadela.
so awunaflop uthi sibambe lezi zinto lezi so wena uzomgaya i2 months lokhu ubhizi ukhuluma naye utheni ndoda ngizozithengisa lezi zinto uyangithi ngithini wangasabeli in 2 months time which is 60 days from namhlanje uzosibhayisa lezi zinto and if lezi zinto usibhayise nge6 hour or nge7 hour isashorta le news Still fine. sisabuye vivi still okay no uthi akunanke No. Right. manje wona le out yakho wona lo ositshela ngayo usho ukuthi manje usitshela ukuthi siyenzeni manje mawuthi wona I've been taking the advantage of Mamele ngithi la yini. Lezinto ngiyazithatha. yasathatha lezi Thathani lezinto. siva Nami ngithathiwe i-advantage and I'm sorry for the day angitshela lo mfethu ukuthi le gearbox ayisebenzi. I mean i-transaction yenzeke Justin Lama and uhlala sithengisa izinto la ubani because une-app angina-app. yeah kusho ukuthi wena kahle kahle uyabhayisa wena Okay mamela. ngoba lento abasibhayisa phela basibhayisana Yeah, but angibhayisi because angisumuntu okulezi zinto zama-app nama-Facebook and all of that. Angizazi lezo zinto. So yena ube ne-advantage ukuthi izinto ohleli nazo la zingathengiswa and all of that and something. Iziphi izinto ongazisebenzisi nanani ngambonisa. But okay, it's fine. Yithi ngithengise le nto. manje awungitshele Ezinye ezifika. i-gearbox isakayilethile Yes. awungibhildele isense i-gearbox iseyibuyile manje uyilethile ayisipani Hey. and then niyathula wona Mamela. ngachoose one Ubona ukuthi le nto yenzeke fast kanjani. I-gearbox ifike yabona kanti kinthwaningi are fast mucho Mamela. so 2024 ufikela today ki fast Okay. Ungabali time frame yokuthengwa kwento. I-gearbox ifike namhlanje yathengwa kusasa kwabhadalwa the following day yahamba. so manje ukuthi yenzeke fast usho ukuthini Ngisho ukuthi i-gearbox naye i-gearbox seyabuya ke ayibuyanga Ikhona la kimi. ayibuyanga ikuye yabona and mase ngitshela lo muntu yabona ya Problem no. yeah mamela naye mase ngimtshela lo muntu indoda lo muntu lo sekathi gearbox ayisebenzi and the last time afika nale moto amaphosi bengila naye lo muntu akhipha amaphepha lapha sasukubonisa ukuthi kahle kahle asizeli nje mamela ngikutshela ngithi kufanele sikhuluma amaqiniso masifika nalo mfethu makafika the last time lo muntu bekakhona la athi ndoda i-gearbox amayisebenzi ngathi ndoda mamela konje wena ubani wathi ngumuntu osososo ngathi yazi my brother hayi kabi but angikwazi mina umuntu okuthengisela i-gearbox now la ngicela ukhulume naye wakhuluma naye wakhuluma la phambili Ubani lo? uMoses Moses. yeah Don't and then forget. mamela my brother angithi angifuni ukuthi sikhuluma manga as if No, mamela. you know ex i-ex-rep ngithandelani ikhuluma amaqiniso okay lithini lakhe iqiniso ubrothers akathengiselwanga yimi i-gearbox Uthengiselwe? uthengiselwe umuntu amthole online i-gearbox wabhadala nge-account yami as a business owner alright Ngithola. ithi mina ngishayisa isipani manje yabona ngoba manje iphethe iphepha ispan sakho ngephepha lelo elizothi lithini Isipani ifuna yenyukule okay asiphethe ispan sakho right umshini uyaphuma nomshini uyaphuma namarima ayaphuma ngisho ukuthi kufuneka something Yeah, yakhawashi la muntu. sebenzeni madoda sidlale la sizosebenza asiye ngaphandle i-generator yona ifuthi ubani yakabani eyakho i-generator yakho singayithatha nayo right le-generator yaphuma manje ngibona i-charge ngani kwenzakalani ya mara manje phela angeke phela manje sizongena out of singa-announce sesingaphakathi ya so wona umfundisi kahle kahle ubaba umfundisi Khotho aya-ke ungasithandazela-ke baba umfundisi ukuthi lezinto sikwazi ukuyithatha kahle lezi cela lezinto siphuma kahle igama lakhe dana uzathandaza kahle kanti wenzani manje uthandaza kaso enkonzweni thandaza kahle awuthiyanga Khotho ayibe lerina ungasithandazela mfundisi ex ngezinto ezithathu nesithathu ngokuthula ukhokhele lento eyenza unkulumo engayazi zilethe peace kulo mfuthu ngifaka nje amen yeah generator madoda yaphuma nalo mshini lo mfundisi nomfundisi
Isibani sami ukushaya isibani. Anginayo inhliziyo yesizwe. Niyaxolelana amadoda manje. Seniyaxolelana manje kanjani nje madoda? Ngithi uzosithola izinto zakhe. Noma ngasitholi zingadliwa my brother. If Ya mara if izidliwa kanti ziwatha 500 isenzeni. doesn't matter noma ungathatha imoto. Yiphi imoto yakho? Usika ikari ke, usika yiphi? Ngifuna yiphi imoto? Yiphi yakho la ikari? Yona X5. Yeah. Eh? Ngithathe. X5. Yeah, inafa. Yefu. Ngithatha. Ngizothi ucheck lapho. Ikhona injini bafana lapho. No, nayi. Oh, Ya overheat. overheater. Yeah. Asifuni njena ikari overheater. Ayivule phakathi lapho mzwethu. Sikhona iskiya lapho bafana. Isikesi lapha endlini. Silapha. Amasondo abekho. Ngamasondo nawo. Landa iskiya sibona. Landa iskiya. So kumele ngimunike amathwathwa mangihlakana nawo. Nasi isikesi. Mara lithini izwi ngale mikhuba yakho yenza. Ngithi ngitshele something lapha. Angifuni ukuthi ube umuntu as if you are against inkonzo or anything. No, angikho No, mamela. Mina ngiyachecha mina. Smartnet manje why manje ngihlangana Mamela. That's why ngithi ngiyakhuza. Angifuni ukuthi uvele njengomuntu engathi against inkonzo. Because lento le evele kimi. hayi ntwana sikhuluma ngalo mshini. Bile ka di-rame. Mina noma Sikhulume ngama-rim. mamela noma ngingathatha nalamatshe anginanda. Ngamatshe lawo. Siwafunda manje thina. Thina sifuna ama-rim. Yeah, but Ama-generator. Nothing. Washing machine. Mamela xula. Anything you can take, even dustbin. Asifuni itaswi. Mamela ngitshela. I'm not against ukuthi kubhadalwe lo mfethu because I'm aware ukuthi unokhile. Manje why lo mfowethu le case yakhe ukuthi kumele izifike kimi baba umfundisi? Why? Okay, mamela. I-gearbox bamlokhe for how long? For how much? 14,500. Down. If 14,500 ongayazi onekho yona, mina can I pay 14,500? Ya mara ngishona udlile kule gearbox. No, 2,000. Angazi ukuthi udle malini mina. No, ngamtshela makazana. Ya mara lento sitshela yona phela asiyazi ukuthi yiyo ngempela. Mamela ngithi ngitshela ngithi La ma-rim yiwo lawo. Yeah. Baphoyisa. Asiya ngaphandle. Animkayini isikiya sakhe SX5. Mufe. Ayina engine, ayina mabili, ayibereki. Yanongireyisa kayi. Awuthiyaphi? Nasi izinto. Nasi izinto. Awuthiyaphi? Utlile mona ore acting tools. Nasi izinto. Uyikutla jwang? No, ke thabile haholo. Le stress se fedile sa up and down spread view. I'm on duty. Ke tla ke tlo checka monna o. Yes sir. Sa mthole wa bona. Yeah. So thabile haholo. Today since ke paka mo se. Yeah. Tane le yena. Up until I feel thabile haholo actually point to sitsawo. Yeah. Yeah, no. So comes 2 months a tlhaile. I know get it sir. I sebetse ka tsona dilo tse. Yeah. Yeah. Ke rekisa o ke thole 15,000 yeah. I mean 14,500. Thank you Awuthiyaphi. Alright. Umambela amaphepha lapho. Uzongenela emotweni. Yeah. Kena mo ye. Lula fasi moja. Yeah. Mzansi. Mfundisi onomfundisi. Into right imele ukuthi yenze. uGrotman uyihade uyiphoyisa. Mara wazile ukuthi alandela ama procedure right. Ayenze izinto ezi right. Angathatheli ingalo yakho esandleni sakhe. Why would umfundisi utholakala emadilini soya nokhana sebakunokile?